Yebo malume. Mina bengithi umamncane asimgcwabe ngesizotha. Sithenga inkomo ye6 to 8,000 rand ihlatshwe. Ngoba bese kunguye ya inhloko yekhaya. Hayi indodana yakhe uDumsane yalokucala walile. Wathi ngumama wakhe loshonile mina ngena ngani lapho nguye ozokhuluma nabo dadwabo ba decide ya. No mina kunankinga angigabisi imali. Sorry kancane malume. Ngcoli. Ambotshela umama akakusule mafinyila ne. Bese uya kusizanele lokugcoka ama shades ne logo elimnyama ungicelele iPhone charger yami ne. Uzothini? Number 1. Sorry malume. Yeah. No usakhuluma ngaleyo ngidibane nompi yakhe khathi siyongcwaba uAunty Melina eMsidam. Ngathi impi yakhe kumele siyovusa ikhaya leDontoni lisikhulisile lekhaya. Uyabona sikhulele khona lapha sekuza umuntu ohlala khona izinto azisekho right sekungena namanzi. Yes sa exchange ama number sinompi yakhe kwaba ukuthi sizohlangana singumndeni siyikhulume ukuthi si renovate kanjani. Kodwa nje umpi yakhe azange aseza ngalelo langa and solo ngiyamfonela before kufika ilanga lomhlangano ngithi impi yakhe akudingi uze ufake imali asilingani wena uzolekelela ngezandla nje ngonako yabona. Mina ngizothenga konke okudingakala neda ngifuna ekugcineni kuthiwe ngimi engayithathela isinqumo sokuthi ngiyo renovate phela lapha kukagogo akusikuthi kusekhaya mina ngingumntana nentombi lapha. Hayi umpi yakhe malume uthanda utshwala umpi yakhe uma ngaye utshwala mhlawumbe angacala reason nathi kahle enze izinto ngomthetho yabona ngoba manje sekuvela inkulumo ukuthi mina sengenza ngathi nina hayi mana ngizongiphulela iMercedes yami man nabo mama ngeke bayi-afford. Sorry man malume kukhona abantwana abadlala lapha eceleni kwale Mercedes yami yazi last week bengiyoshintsha ama wiper kwamele futhi ngi-install le sensor ukuthi uma i-windscreen ithelwa amanzi lama wiper avele ayisulele ngaka press load. Uyazi ngikhiphe imali ngeke ukholwe 15,000 bathi bese konakala le computer box. Yeah namanje kunama dents small dents lapha kule Mercedes malume. Angikhoni kwamanje yabona ngoba ngisithola isikhathi kowasusa lama dents net ngilungisela ama wiper ngoba besaza ngibangela ingozi asikhisi ngalokuthi ngimane nje ngithethise abantwana ngikhuluma nawe. Yeah. No malume mina ngiyanihlonipha ngina abadala kodwa uyabona nami ngiunderstand ukuthi uNkulunkulu akasibusisanga ngokufana. Yeah. Bafuna ini ungenzela icoffee ubatshele uma kuyi Jacobs bangangenzela. Yeah uma kungasi Jacobs ngizophuza amanzi bawafaka ulemon no lemon ngenzeka ngabe khona banginike nje amanzi. Yes manzi ala empompini kule ndawo yenu awakancoli. Yazi lento lena eJozi ayikho le ukuthi kuphume amanzi angcolile empompini it's fine batshela ukuthi if bane Jacobs uma banganayo bangithelele amanzi aphume empompini. All right ngikucall can you just stop interrupting me ngikufone call malume askis man. Yeah askis malume bayangiphazamisa uyazi mos makungekho wena kuba ngimi inhloko.